NgoMasingana ka-2022, isidumbu sikaBusisiwe Nxumalo satholakala endaweni yokulahla imfucuza engekho kude nalapho kuhlala khona umsolwa uSithembile Xulu. USimon Mogale owayelekelela uXulu ngokuhlanza igceke nguyena owaluma amaphoyisa indlebe emva kokuba uXulu engamnikanga imali ababevumelene ngayo ngesikhathi benza lobugebengu. Namhlanje uXulu noMogale bavele enkantolo yemantshi yaseLenasia ukuzofaka isicelo sebheyili. uXulu utshele inkantolo ukuthi akawavumi onke amacala amathathu okukhwabanisa kanye nelokubulala. Amacala okukhwabanisa mathathu ngoba wayenemshwalense nezinkampani ezintathu ezazizomnika u6 million nomarandi. Angeke ngavuma angiwazi. uXulu utshele inkantolo ukuthi ukugcina kwakhe esitokisini kwenza ukuphila kube nzima njengoba enamahlala khona. Kanti-ke nesiguli ezibhekwa uyena emsebenzini ziyamdinga njengoba engumhlengikazi. Ngikuhlukumeza nje mina kuqala. Abanye akula. Ngihlukumeza abantwana basendlu ngakhona ukuyibhadala kahle. Nabasemsebenzini wami ngokunjalo bayangidinga. Kubuye kwavela nokuthi icala elenzeka ngo-2020 lokubulawa komnyeni kaXulu selivuliwe njengoba uXulu esolakala ngokuthinteka ekubulaweni kwakhe. Icala lihlehliselwe uLesithathu olizayo lapho kulindeleke khona ukuthi kuqhubeke ukulalelwa kwesicelo sebheyili.